Sanibonani Mzansi, ngiyabonga kakhulu ukuthi uthando nesithembu likhulile laze lafika la likhona. Le video le angivamile ukwenza ama video kodwa ngithi ngiyenze ngoba ngiyabona ukuthi hayi impe engibhekene nayo enkulu. Kodwa ngesikhathi siqala uthando nesithembu sishonga ukuthi konke kuzoba kuhle noma kuzoba kubi. Sathi naku thina sizoninikeza isithembu bese niya decide nina ukuthi niyasifuna isithembu noma nisifuna. But into eyenza ngenze le video ukukhuluma ngoMakhumalo. I have never said uMakhumalo lento enishoyo ngaye. Ngithena mina lento ayiphumele ekhaya imhlulela ukuthi ayenze la kaMseleko. Ungeseka lokho. Because nginomuzo omkhulu. Ikona kuphela engikhuluma ngakho. Manje nina senifaka okunye okuningi. Yazi mina noMakhumalo we are right kakhulu and angikwazi ukufaka abanye abantu mangikhuluma ngaye because labo bantu kuyoba sengathi bakhulu kunoMakhumalo. So that will be unfortunate, but I'm simply saying uMakhumalo lento ayiganile emenza bomesisi Mseleko number 3, meaning kusho ukuthi lento ayiganile fanele ayeseke iyona kuphela engikhuluma ngayo. Angikhulumi ngokunye lokhu nina enikhuluma ngakho and kuyangitshela mina ukuthi anikho esithembweni because kube benisisithembweni benizo understand ukuthi Mseleko ukukhuluma ngesithembu. But ngiyabonga kakhulu konke lokho enikushoyo kuyasilekelela ekutheni sikwazi ukuya phambili and engathi ningaqhubeka njalo nime nje nina besilo nime nina beqhawe nesilekelela ukuthi sikwazi njalo ukuya phambili. Ngaphandle kwenu asiyilutho. Siyabonga kakhulu. Angazi ke noma abantu basasifuna isithembu ngoba kungenza ukuthi sebe decide ukuthi isithembu angisasifuni, isithembu kuyasifuna. Ayibambane khona. Hi ke guys, siyamuva babe Mseleko uyachaza ukuthi yena bekangasho lokuthina sicabanga kona. Thina sesijump into conclusion ukuthi ukhuluma ngokuthi Makhumalo akakhona ukumnikeza abantwana Makhumalo uinfertile akakhona ukuthi abe nebantwana. Uthi yena bekakhuluma ngokuthi Makhumalo ude kwaMseleko atomseka. Hayi lokhu thina sesigijime sesikhuluma ngako. So usilungisisile wasibuyisa back, but mina ekubukeni kwami Makhumalo is the only wife lo ngathi umsupporta kakhulu financially, emotional, and nguye lo ngase ngamuva amlwisa like amthembisa kuhamba yini. But so uyangicaka uma sekatshintsha story athi yena hayi bekasho ngokumeseka. Kanti unjani lo babe lo? So what's your views guys when ucabanga beku right ukuthi Musa abeke emzekelo lo so offendile kuMaKay? Bye guys.